I-Select Africa TV update sawubona mbukeli, ngiyakubingelela futhi ngiyakwamukela. Igama lami nginguSinenhlanhla. Umengameli wezwe umnumzane uCyril Ramaphosa uthi seluqalile uhlelo lokuqoqa nokubuyiselwa yonke imali eyebiwe emabhizinisini kahulumeni kanjalo naseminyangweni eyahlukene ngenxa yenkohlakalo nokukhwabanisa. uRamaphosa usho kanjena ephendula imibono kanjalo nemibuzo eqhamuke kumalungu ePhalamende ngesikhathi enenkulumo mpikiswane nge-State of the Nation Address ayethule ngolwesine olwedlule. Useqinisekisile ukuthi izinhlelo zangaphakathi zokuqondiswa kwezigwegwe kwalabo abathintekayo nazo seziqalile. Uphinde wathi zonke izikhulu zikahulumeni ezithintekayo enkohlakalweni yokuthenga kwezimpahla zokuvikela ku-COVID-19 nekwaphuma izizumbulu zemali iyabhekelela ukuthi iqhubele umsebenzi nazo zisazophendula. Masiqhubekela phambili mbukeli, sikubhekela udaba oluthi ababhekelele ezokushushisa kuleli i-National Prosecuting Authority bathi kulezi nyanga eziyisithupha ezizayo bazogxila kakhulu emacaleni athinta inkohlakalo. I-NPA isivele phambi kwekomidi elibhekelele ukusebenza kwezimali zomphakathi ePhalamende iSkopa ukuze ichaze ngezinhlelo zayo zokucubungula izicelo zophiko oluphenya ngamacala ayispesheli i-SIU. Ngokusho kwenhloko ye-NPA uShamila Bodoyi, ngaphambi kokuthi icala elithinta inkohlakalo ifinyelele enkantolo yokushushiswa badinga ubufakazi obuqanda ikhanda futhi obanele ukuthi selingangena enkantolo. Uthi kulezi nyanga ezizayo bazogxila emacaleni asedluliselwe kubo yi-Special Investigating Unit baqinisekise ukuthi ubufakazi bakulungele ukudlulela phambili. Kanti-ke mbukeli, sikuphethela ngodaba oluthi umbuso ucabanga ukuphonsela inselelo isinqumo sokudedelwa ngebheyili kwabasolwa ngokubulala owengunobhala jikelele we-ANC Youth League umnumzane Sindiso Magaqa. Abasolwa abathathu, umnumzane Mbulelo Mpofana, uSibonelo Mnyezane Mlungisi Ncalane badedelwe ngebheyili enkantolo yemantshi eXhopo benikezwa ibheyili ka-5,000 umuntu emunye. Abalisi abanikezwe ibheyili emva kokuthi balethe ubufakazi obusha esicelweni sabo sebheyili. Ukhulumela inhlangano yokushushisa KwaZulu-Natal National Prosecuting Authority uthe bacabanga ukusiphosela inselelo isinqumo sokudedelwa kwalabasolwa ngebheyili. Laba balisa banikezwe imibandela eqinile yebheyili okubalwa ukuba basayine kanye ngesonto emaphoyiseni baphinde banikezwe umphenyi wecala izincwadi ezibagunyaza ukuba baphumele ngaphandle kwaleli nanokuthi kumele bangaphazamisi ubufakazi. Icala labo lizoqulwa ngomhla ka-18 kuJulayi kulo nyaka. Leli cala like lathuthela inkantolo enkulu eseMgungundlovu laphinde labuyiselwa inkantolo yemantshi eXhopo. uMagaqa wayekhansela kumasipala eMzimkhulu wahlaselwa wadutshulwa nge-AK-47 eMzimkhulu ngoJulayi ka-2017. Kusolwa ukuthi wafela ukuthi ubelelwa inkohlakalo, kanti-ke kuningi noma-ke baningi abantu abathinteka ngokufa kwakhe. Izona-ke mbukeli sikuphathele zona usuku namhlanje, sikuthembisa ukuthi nangesikhathi esilandelayo sizobe sinazo ezinye sikulethele zona. Siyacela ungene enkundleni zokuxhumana Twitter and Instagram, usithola @Select Africa TV. Uyaphinda futhi usithole na ku-Facebook i-Select Africa TV, kanti ku-YouTube sikhona. Ucela ulike, usubscribe, uphinde futhi ucommente. Mina nginguSinenhlanhla.